Mina bekashana kaMenzi yaDuphuza umlaza ngamefa. Sesikhona-ke udokotela uMhlongo la lesikhona. Sikhona la Upper Crossing khona ngasekhaya. Ngiqonda ukuthi wena unenkinga, wena wazi ubuhlungu besicalo sayo. Inamba esitholakala yona 083406 8658. Siqonda ukuthi siyabaphakamisa abantu ngendlela emangalisayo, abantu abaney'nkinga siyabaphakamisa. Wena onenkinga ekhaya, wena wazi ubuhlungu besicathulo sakho. Thina sinayo inkinga wena, wena onenkinga ozaziyo ukuthi uhloshwa yini. Siqonda ukuthi-ke njengoba kuDisemba nje abantu abayiphathe kahle, kodwa ngemva kwalokho futhi noma kuDisemba kodwa aziphela ukuthi iyafuneka into eyamakhambi esiZulu ukuthi ukwazi ukusizakala wena ngenkinga onayo. Wena waziwe namhlanje asigqokile amabhayi, asigqokile ngisho ibheshu, sigezile njengoba usibona nje ukuthi sibahle, sigezile njengoba usibona ukuthi sibahle. Kubalulekile ukuthi uma uyinyanga phela iba muhle uhlambuluke, hhayi ukuthi uma uyinyanga ube umuntu oyinubu. Kubalulekile ukuthi uma uyinyanga iba muhle bakwazi ukuthemba abantu phela nento ozobadlisa yona, ukuthi uzobadlisa into e-right. Inamba esitholakala kona ithi 083 406 8658. Sizothela nje upetrol mase sithenga into encane sigoduke. Ngiqonda ukuthi siyasebenza ngomsombuluko sigcine ngomgqibelo kuyisabatha. Isonto asilisebenzi ngoba siyakhonzisa. Wena onenkinga, wena wazi ubuhlungu besicathulo sakho 083 406 8658. Asibambane khona sengijazi.